Bazalwane bami lapho eJohannesburg Bishop please ngimema live. Ufuna nazi ukuthi mayingafikanga ngingofakazi bami. Bishop yazi lezi inkonzo esijela kuba nazo ngo-October lapha eJohannesburg. Bishop ngeke ngathi ukuxoxa naye ukuthi siyamcela lapha neJohannesburg. Umoya ongcwele ungiphe isihloko esithi God of our forefathers. uNkulunkulu wababamkhulu. So mawuthi lapha eJoburg uyakholela enkonzweni yamandla. Ama-date azophuma October bafowethu. Akakasho ukuthi yavuma noma kodwa nje nginenza nje ukuthi nazi nilindele ekuthenini ukuthi ngo-October khona into ezokwenzeka lapha. Inkonzo yamandla. Bafowethu elazi lelikhehla lasidala. So nje ngiyanicela mawuthi around Joburg awuzama ukudiarize nje ukuthi October uzobe useJoburg. So bese lapha na eJoburg. So nje ama-details amaningi azoza ezinsuku eziqhubeka. Kusase elikhona impela siyakholela enhlelekweni. Ingakho siyikhuluma kusase manje ukuthi October be ready bafowethu. Sikumema live Bishop. Hayi. Sizokhuphuka. Bishop. Ngenkosi yamkhola uNkulunkulu ma inkosi isigcinile. Asisho njalo. Ma kukuhle kuJesu. Sizofika. Sizofika. Kodwa nje abazalwane kufanele bazi ncebe inkosi ukuthi uJesu loyo wasemandulo. Usewuyena namanje. Futhi mhlambe fanele ngikusho ncebe inkosi. Abazalwane abasinisiwe abangayijwayela indaba yokuphikisana. Yeah. Abanga debate. Ma umzalwane nje usiniswe kahle lento yokuthi ivesi ulokuphikisana nomuntu ukuthi iKorinte ithi uGenesis uthi likhona ivesi elithi uyabo ungayijwayela indaba yokulwa ngezwi likaNkulunkulu asilwe mawufuna ukulwa ngezwi likaNkulunkulu hambe kuSathane yena umuntu ongalwa naye hayi umzalwane. Angithi uyabona ukukhuluma kuningi la kulezi zinto kakhulu. Right. Musu ungena uphendula into ongahlangene nayo. Kusho ukuthi izitsha zakho awusanaki. Imfihlakalo yafa. Izitsha lezi sigazi kwakuthiwa esontweni kithi lento iyiqanda. Ifuna uyigade. Musu ukuphendula noma yini. Kuthiwa nje endaweni ethize kukhona ukuthi nawe usuyaphendula. Endaweni ethize kukhona ukuthi usuyaphendula. Yazi into oyamukelayo ukuthi inamandla angakanani ume kuyo mangeni entweni zabantu uzothiwa khona umuntu ngale manje uyophikisa umuntu khona umuntu ongale uthanazela abantu bavuke wabafileyo kwasha kwacimthi bese uthi ayikho lo nto uSathane lo ungenaphi kuleyo ungenaphi lo thula uveze yakho uveze yakho leyo nto iyaphela isukudlulelwa isikhathi izovele yawo uveze yakho into enamandla. Ngisho ukuthi ke uma singabamba lento ncengosi yokuthi abazalwane bafunde manje laba ke abaphethe imfihlakalo balo bebusa imibuzo engenasidingo makuthiwa nje kunenkonzo ayazi ama-intercessors aziposition ayemthandazweni uyayizwa lento bayaza befundisi bendawo ukuthi kunento nje bangabi jealous mabefuna ukubona uNkulunkulu. Angithi uNkulunkulu mebone kusamandla akhe ibona labo phela abenze leyo nto ukuthi hawu makhona umfundisi ubani endaweni ethize isekhona into yena ukani kusho kuyena uzothi mayifakaza lento ebantwini hey kuthiwa isekhona into yakithi angithi uyayibona lento angahlangani nabantu abalwana into ukuthi kube nje uyafika sonto uphethe ipeni wena uzolo uthi soke sizwe ukuthi uhluke ngani lo ayikho into engihluke ngayo ngihluke ngezwi likaNkulunkulu phela ayikho into ileyo nto nje ukuthi lento ifunayo uzoyibona madad. So ke ngisho ukuthi ke ncebe inkosi cha uNkulunkulu siyamkholwa sizokhuphuka siyamkholwa umoya ingalo zosithwala size siyofika injongo kaNkulunkulu leyo nami ngithi before ngilale ngoba mina ngiyalazi usuku lami lokuhamba ngiyasebenza manje nciko ngisebenzela kona vele insuku zami ziyashoda ziyashoda so ke sengisebenza
esikhathini esesele sincane kulesikhathi sengisiphilile sekufanele ngiqinisekise ukuthi yonke into ngizothi ngihamba ibe seyibhalwe yonke phansi yeah ngingazi ngisho iminyaka nje yeah ukuhamba kwami nje emhlabeni kuyaziwa mhleze ngibatshena ngisho esontweni ngiyobatshena nje mzone ngihamba kungaba isitha nje sisuke sangihlasela mhlawumbe ngenye indlela but ngiyazi mina ukuthi ngiyohamba emhlabeni into nje wayemvula kamoya angithi kwenze kanje